Yeah. Simkhombisa ke inkomo le engimtheneleyo. Ivule. Azo. Ethi wena awuzukhokha luthola le monto ithengwe cash yakho usuganiwe nje umfazi mangabe efuna ukuyogross enkandla engabe kuphi uthatha imonto uyahamba uyogross Timane yadli timane Gawo Isusa thawini ngathi sisi. Gawo. Ozo ngena le phakathi. Hey. Wethe. Balekile yona ngithi yazi ngathi Zimbi. So balekile thi wena mondo ekanje. Keda phakathi. Ana uliona sisi na kwetu. Namhlanje sila eGoli ngithathela mfowethu uThibela ngathi ashaye round la eGoli
Le nsizwa-ke yakithi insizwa sengisebenze nayo iminyaka, kukhona iy'vunguvungu, kukhona iy'mfamona ebey'fika zizama ukusixova zixabanise, ezinye zifone ay'fake ku-loudspeaker silalele abantu bexova ngayo yonke indlela ebezama ukuxova ngayo, kodwa akazi izilalele ngisho yedwa, iyaqhubeka yahlonipha yazi ukuthi ngumne wabo, ngoba uma ngaba nazi namhlanje mina nazi ukuthi ngimdala, into angakasilindile ongamayo. So waqhubeka wahlonipha wazi ukuthi ikhaya siyinte yodwa. Namhlanje-ke ngithe-ke yena ngifisa ukubonga ukuphila kwami naye nganansi i-Hyrator, ngimthengele yona, akayikweleti, akazokhipha ngisho iy'sente azokhipha kule moto yena uzofaka nje kuphela udizili aye la perfume yakhona, ayikweleti lutho. Nansi ngithe ngimnikeze yona njengenduka watela mfowethu, nansi ngitho usuganiwe nje mbala, nansi imoto usuzokwazi ukuhamba uyothenga ngisho igrosa enkandla. Ngithenga kule moto ephakeme ephelele nje, i-full class engeze umhlupha ngalutho, noma ngoba indawo ziyabheda indawo ezakhele. So-ke nansi imoto bafowethu, lokhu bengingakwenza ngingakumemezeli, kodwa ngenxa yokuthi siphila la khona esiphila khona siselambini labantu noma siphambi kwabantu, bekubalulekile ukuthi ngikwenze, ngibatshele abantu into ehle ngiyenza, mhlawumbe noma umuntu ingamkhuthaza, nabanye futhi abanomoya ongalungile bangakhuthazeka ukuthi lento lena